Praise the Lord. Akuqala uthi uKristu ahlale ezinhlizweni zenu ngokukholwa. Ahlale ezinhlizweni zenu ngokukholwa. Ngeke ihlale le ndaba kaKristu kuwe maye ngahlalanga ngokukholwa. Ngoba njengoba silana uhleli kuwe, uhleli kimi. KuJohn chapter 15 uthi ubaba ungumlimi, mina ngingumvini oyiwona wona. Bese tihlalane kimi nami kinina. Asikwazi kuyibamba lento kholwa singenakho. Faith iphethe izinto zonke. Hallelujah. Ahlale ezinhlizweni zenu ngokukholwa. Ngoba masingenakho ukukholwa asikwazi ukukholelwa ukuthi ukhona ungaphakathi kwethu. Uba kude masingenakho ukukholwa. Ingakho ke hlalani kimi nami kinina. Kusho ukuthi kuyahlalwana. Omunye uhlala komunye nomunye ahlale kimi. Uthi ohlabelelayo uhlala kimi uyena owenza umsebenzi. Ivile ibandla lonke akekho namandla okwenza umsebenzi ebandleni ngaphandle kwakhe. Sizitsha nje endlini kaNkulunkulu okufanele zamukele ukuba ahlale kuzo. Kungabe ngathi ukhona ngesikhathi esithile, kodwa kabe khona. Praise the Lord. Ehlala enhlizweni. That is why iBhayibheli lithi babusisiwe abahlale abahlanzekile ngenhliziyo, ngoba bayobona umbuso kaNkulunkulu. Ngoba uKristu uhlala enhlizweni. Wehlula inhliziyo bese yahlala. Uhlala ngokukholwa. Bese lithi iBhayibheli ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Into eyenza ukuthi ahlale ukuthi siyakholwa ukuthi ukhona. Yakholwa ukuthi ngimamukele uyinkosi nomsindisi empilweni yami. Yakholwa ukuthi uye owazala ibandla labakhona. Yakholwa ukuthi uye owenza izinto zenzeke engenzeke ebantwini. Kwenzeka ngokukholwa ukuthi uhlele enhlizweni yami. Hallelujah. Kunemiphumela ke uma ngikholwa ukuthi uhlele enhlizweni yami. Kunemiphumela emihle. Kwenza ukuthi ngikwazi ukugxila. Ngingazanyazanyiswa lutho ngoba ngiyakholwa ukuthi ukhona. Akekho ezweni kodwa uhleli kimi ngiyakholwa uye. Sishilo ngeviki elidlule kuRomans chapter 8. iBhayibheli malithi mkhulu ongakithi
ukunaye osezweni lahlali kuwe mkhulu kunaye osezweni. Haleluya. Uye awenza ukuthi noma ngabe ufikelwa yini ungaphazami ukuthi ubuyele emuva kodwa ubanjwe yilo ohlezi kuwe. Haleluya. Ngiyakholwa ukuthi usenhlizweni yami ungakimi umile uNkulunkulu akaguquki. Ngiyakholwa yilokho. Verse number 18. Nibe namandla okuqonda kanye nabangcwele bonke obungububanzi nobude. Number 2, nibe namandla okuqonda kanye nabangcwele bonke. Haleluya. uKristu ahlale enhlizweni zenu ngokukholwa nibe namandla okuqonda kanye nabangcwele bonke. Haleluya. Abangcwele kufanele babe nomqondo munye. Singahlukani. Glory to Jesus. Malithi nabangcwele bonke akusashiwo thina nje sila eChrist Porters, kodwa ibandla lonke libe nokuqonda kunye. Njengabangcwele bonke nathi sibe nalokho kuqonda. Amanye amazwi, understanding. Ukhona Petru umusho lesilungu verse number 18. To comprehend with all the saints. Nikwazi ukubamba nokuhlanganyela kanye nabangcwele bonke. Haleluya. Asisho sithi kanye nabangcwele bonke. Noma sithi sibe namandla okuqonda kanye nabangcwele bonke. Praise the Lord. Bese lithi ke nobubanzi nobude nokuphakama nokujula. Izinto ekaNkulunkulu ziphakeme bazalwane and zijulile zibanzi. Asikwazi ukuyivalela endaweni eyodwa into kaNkulunkulu bantwana. Ijulile kakhulu. Akekho ongafinyelela emcabangweni kaNkulunkulu. Akekho ongafinyelela ezindleleni zikaNkulunkulu athi sengizibambile. Ingakho Pawulo kwelindawo athi ngiyakhohlwa ongasemuva, kodwa ngiyazelulela ngaphambili ukumbe nami ngakubamba lokho engabashelwa khona. Hallelujah. Now-ke lolu thando lwakhe lakha yikho empilweni zethu kujulile bazalwane. Inkulu lemfihlakalo yokukholwa. Ijulile. Ifuna abantu abazoyiqonda, bayazi, bayifunisise, bambuze uNkulunkulu, ebese yabamvulela. Ngoba kule jeni esikuyo bazalwane imfihlakalo. Ikhona indlela uIsrael wayengahamba ngayo kube lula ukushesha afike kwizwe lesethembiso. Wangamthatha for 11 days.
kodwa kuzamqonda uNkulunkulu amazi ngokuphelele ukuthi ubani, akwazi nakubona ukukhipha izinto ezingekho right, kwabiza ukuthi bahambe nendlela ethathelayo ezobadlulisa kulwandle, yenza ukuthi futhi nezimpi zabo zibalandele. Ngoba njengoba silana ziningi izinto ezimi phambi kwethu, ziningi izinto ezisilandelayo, kodwa asikwazi ukumqonda uNkulunkulu ukuthi mkhulu kangakanani kuzo uma ngabe zingakafiki lezo zinto empilweni zethu. Awukwazi umazi uNkulunkulu ungakadluli kwinhlupheko sometimes. Awukwazi umazi uNkulunkulu singakafiki ivumuvumu. Awukwazi umazi ungakavelelwa yinto ekushaya eduze kwabakini nakubangani bakho usumfundo ukuthuba. Haleluya. Indlela zakhe ziphakeme zijulile, uthando lwakhe asikwazi ukulazi ukuthi liqala la luphela la. Nikhona abangcwele uthi umhlabeni wecilongo lujulile elulubazi. Mhlawumbe abaningi bethu ngaba basela, kodwa senzela umusa ngokujula. Ukuwone wena singakuboni, kodwa ufike sikubone ukuthi no right. Ushumayele uphathe mic kanti kukhona into engekho right. uNkulunkulu alifihla ihlazo ukuba umuntu engabe uyaliveza obala. Isizathu salokho izindlela zakhe zijulile. Sonke uyasibekezelela. Haleluya. Haleluya. Uyasibekezelela. Somphumela wokubekezelelwa. Ngoba uhambo lude lusuka eGibhithe luya eKhanani. Lunama challenges endleleni. Kodwa kubiza abantu abazokholwa angasakhizwe. Haleluya. Angabi sesontweni kodwa abesakhizweni. Glory to Jesus. Hallelujah. And that's what I understanding to comprehend. Kanye nabagcwele bonke. No one angama aposte. Ebangeli likaNkulunkulu munye aphakanyisiwe uKristu. Hallelujah. Aphakanyiswa ngumfundisi. Aphakanyiswa ngeLTile. Aphakanyiswa ngohlabelelayo. Kodwa aphakanyiswa uKristu phezu kwemali. Hallelujah. Lento ke ineyithelo sokuthi uKristu uhlale ngaphakathi. Mayehlala enhliziyweni sibane nephumela yokuthi uba rooted ube namandla. Sesibiza ukushaya usabashe kodwa ukwazi ukuma. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ibandla lizosurvive kulezi nsuku elinazobheka abantu kodwa libhekisa amehlo kuyo. Ngoba ubizwana abantu awusindiswanga abantu kodwa usindiswa uye. Olondolozizweni uthembekile ulungile akazela nalala. Nami yaseGibhithe isilandela kodwa inamandla. Lezi zinto ayifuna emzimbeni wakho ayinamandla. Ayidistroywa lento ngoba yahlolwa esandleni kaPilato wahlamba izandla. Ahlala umuntu kimi kodwa ahlala uKristu. Haleluya. uKristu ahlale kuwe. Asiyena umuntu ahlale kuwe. Uwenza umsebenzi. Uphakamisa ipamame zale
izinto ey'kwadlwana asebenze emandleni ngabalashiwe asebenze ngabaziwayo ukuthi sebenze izona ey'nkulu kodwa veze uthando olujulile. Iyahlulana lento yahlula indoda imazwe yahlula kabileyo yahlula makebanga mabenamandla yafela kwizaza ihlakaniphileyo yafela kwabalusa inkomo ngoba ifela kuyo yonke into enamandla. Ahlale ey'nhliziyweni zethu ngokukholwa ubhala ukuthi the just shall live by faith. Hallelujah. Asiyiququmbele sizothandaza. Vuma hlale. Hallelujah. Enze njani? Ahlale. Christ dwelling in you. Menza hlale. Ungamuzwa ngobula. Kodwa muzwa noma usekhaya. Ukuthi uhleli. Kahleli. Ngikhuluma ukuthi simuzwe right umuzwe khona ngobula. Kodwa umuzwe noma uwedwa kunentaba eniphambi kwakho ungazi ukuthi uzoyidlula kanjani. Umuzwe ihlupheko yasekhaya ikhona. Umuzwe ushayeka njengomzabala nabantu behleka bethi wayethiwe wenzani kodwa vele umethembe athi uhlabelela ngizokwethemba njalo ngokuyayazi phela uzongibona ngeso angiseyeni phela uyayazi indlela ukuthi ujobe uyathi sengivivinyekile. Uphuma ube njengegolide. Kodwa ngithi kuwe wena uzophuma ube njengegolide. Hallelujah. Wesumthanda sowami wako wambona umthandazo athi uNkulunkulu kebisela ikhanda lakho ngakimi izwe umthandazo wami. Abhale athi wabe sekebisela ikhanda lakho wayikuthi wabe seyikhothamisela ngakimi bese to wangikhipha odakeni. Hallelujah. Wangiphakamisa. Hallelujah. Wayesengibeke edwaleni. Uthe emloleni wami wabeka ichule elisha. Ngoba liyavuka ichule elisha. Khona ingoma ezokhompoza uwe. Uzwe ukuthi uNkulunkulu uthathe impilo namhlanje.
wakompoza uMiriam bewela ulwandle Hallelujah. bakompoza ingoma bathi hlabelela kuye ngoba ihashi nenkweli uphonse lwandle. Hallelujah. That's Father 19, verse 19. Nokulwazi uthando lukaKristu oludlula ukwazi konke ukuze nigcwalise kube ngokugcwala konke kukaNkulunkulu. Verse 20. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esikucelayo nesikuqondayo ngokwamandla asebenza kithi. Makube kuyo udumo ebandleni nakuKristu Jesu ezizukulwaneni zonke zaphakade naphakade. Amen. Hallelujah. Yena onamandla okwenza okukhulu. Asisho sithi yena onamandla okwenza okukhulu. iBhayibheli lithi wenza okukhulu kunalokhu thina sicelayo. Abundantly, exceedingly kwenza uNkulunkulu. iBhayibheli lithi amabhomo ezingonyama ayaswela alambe. Number 34, 34, I think verse number 10. Unamandla. Athi uMpostoli Paulo nginamandla okwenza konke. Ngayo ngiqinisayo. Angazi noma ngikho abahleli, yebo ngifundela. Amabhongo ezingonyama ayaswela alambe. Enze njani? Khuluma enze njani? Yebo. Kepha abafuna uJehova abayuswela lutho. Abafuna uJehova bawuswela lutho oluhle. Hallelujah.